Ngisabuza. Phela wena akekho umuntu onenhlanhla njengawe. Dadewethu, ungibona nje ngidumisa uhlwini. Kahle kahle ufuna ukuthini? Yazi, phela abazali bethu. Phela wena ekukhuleni kwakho abazali bethu babengeke nje bekuthanda. Okungangokuba babengenza noma yini ukuze uhlezi ujabule. Dadewethu, nawe babekuthanda abazali bethu. Inkinga njena-ke ukuthi babenzele ukuthi inqobo wena omdala kunami. Hayi, kona ngiyakuzwa-ke, kodwa ubheke nje. Konke nje wena kuhambela kahle. Esikoleni kuhamba kahle, kanti futhi nasemjoleni kuhamba kahle. Futhi ukuba nje umama nobaba bebekhona bayaziqhenya ngawe. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa khululeka-ke nakwena, kuzolunga. Hey, abake isibanyama impela ke namhlanje awu. Unjani ukuhle nkosazana? Hayi, xolani ngiyaphila. Uma ngazayibona nje ukuthi ngabe ngicuze ngani nje. Kufanele ukuthi ngigeze ngayo futhi. Ngibingelwe nowena. Yavuna amancoko phela wena okuhle. Awusho ke ntokazi. Umgcine nini umashezi phela la kunokuthile la. Ebekufanele ngikuphathise kona. Wenze isiqiniseko ukuthi ungidluliselela kona lapha kuyena. Ubani manje mashezi? Hawu, usaqhubeka namancoko futhi namanje. Phela ayikho intombi engazi la endaweni ukuthi eyiphi lentokazi edansisa imizwa yami. Hayi, ungixolele uxolani. Ukuthi nje angazi ukuthi mengikhuluma nawe kwenzakalani, ingqondo yami vele kube ngathi iyahamba. Kodwa ke ngoba vele bekade ngibheke khona, ngingakuphathela ngizokunikela yena wena. Nazo-ke. Yilokho impela ke ebengukufuna ushentshweni. Mithatha la. Wenze isiqiniseko ke nkosazana ukuthi lencwadi le uyinika yena ngqo ezandleni zakhe ngoba phela kufanele ifinyelele kuyena. Nakho kokugcina. Ungalingi uyivule. Ungayifuni. Okulapho akuhlangene nawe. Ngiyabonga nkosazana. Usuku oluhle. Lisi sikanandi uma enkandla wena engakukhetha emeni bebade wangiqoma wasala abafokazana bencela izithuko ngiye ngahlala phansi nekhesha sathi ukuxoxa kancane ngalitshela ukuba kunembali sengiyibonile labe seliyangikhulula ukuba ngingahamba ngiyoyika ngakho ke ngiyacela ukuba wena nabodadewenu niye nihlale phansi nithole abomalume abazonimela ngosuku esofika ngalo silethe incwadi ngokusemthethweni. Ntokazi ethandekayo wena wami uthandwa yini? Hayi cha bandla. Sesakha ngifuna ngempela selosho nawe uzenzisa. Hayi kanti kokusiza ngentombi ukuthi nje ungaminayo. Lokho uhlezi namamusi nje sonke isikhathi. Kodwa ke phela nawe uboka umbuzo ukuthi yini imbangela yokuthi angangifuni ngoba ayicha bandla. Angidingi usho ukutshela ngiyibonela. Hayi kanti ngikhululeka wena. Yabona nje indaba kalowo ungayithatha nje ufake enhlizweni. Asikho-ke la, wena unjani? Khohlwa indaba yempilo. Kunento okubalulekile kufanele ukuthi ngikutshele yona. Hayi yini le? Ufunde la. Hey bomngane. Lo dodo ongifundisa wona uthathaphi? Kumnikazi wendaba.
Kumele ukhohlwe nje dadewethu. Lo mdlalo lo ususehlulile. Wena vuma nje ukuthi usiswakho usesehlule. Hey. Hello? Aw, kusazana enhle. Sithando sami unjani empilweni? Uyitholile incwadi? Incwadi. Xolani incwadi yana ngazani nencwadi mina. Ngiyinikeza leli findo la kaMajole. Ngathi alikunikeze lenze isiqiniseko sokuthi iyafika kuwena. Xolani ngazi incwadi mina. Imaki incwadi beyinani vele? Ikhuluma ngani? Imake wedali. Angikwazi ukuchaza kwamanje yena. Awukubuze lo mngane nithi oweni lapho ngizobe ngikubona. Angikubona. Okay. Uzumeke wena uthi uyaphi? Cha dadewethu, okuhle bese vele nje esehamba njengoba ungena nje. Kahle dadewethu ngikhuluma nalo. Wena kiphi incwadi ephasiswa isoka lami elithi mina uXolani? Hayibo. Ubokhoza phela mngani dadweni mesegula. Incwadi yona la ekhuluma ngayo. Esazana nencwadi thini. Hayi empeleni nami bengithi content ebalekile kodwa cha encwadi ayasiyazi. Imake dadewethu, ngabuza okuhle indaba yencwadi wasifathi wena wazana nencwadi. Ngabe khona nenikwazi? Hayi ke mina ke nje anginishiye sengihembe. Kade ngasho wena ngasilose sakho lo uyahlanya. Manje sakwatise le yanto. Awukahle mngani. Ngicabela inhliziyo. Musu ukuthi angihlisa umoya. Ekubeni le ngane izogana qala nginami. Kodwa uxola ngilana. Kodwa noxolani naye. Kuzomela senze ukuthile isikhathi sisekhona. Yini singayenza? Ngoba kuyacaca la ukuthi sehlulwe. Sehlulwe okwe-NC ihlulwa i-MK. Ima wo mngani. Ihlisa umoya. Wow. Ngicabanga ukuthi nginalo icebo. Icebo lani lelo? Yaxolisa dadewethu ngendlela engikhulume ngayo nayo ngalalanga. Ukuthi nje okuhle ngimthandisisi. Hayi uzosijwayeza ukuthi ngithande ngoba umngane wami. Ngiyakuzwa kodwa ngiyaxolisa futhi. Kodwa khonto offer nentombazana. It's okay ngiyaxolela. Ngiyabonga. Yazi bengiphumile nasemqeni. Hayi it's fine ngiyaxolela. Lalela-ke kusasa nje kunohambo olubalulekile kumele ukuthi ngilithathe oluphuthumayo. Angisho ukuthi usale la ufake le ndojana yakho. Hayi boyizo sisomdala khululeke kwenzeke lokho. Silale. Okay. Nakho-ke mngani. Sesifikile. Ngicela ukuthi ukusho konke ofuna ukuthi kwenzeke. Ungasabi. Ngiyakuzwa mntanami. Kodwa ngathi ngiyasabela dlala. Uthe unkosazana Ganuzi akeze ozengusizwe. Bengisicela songena nomngane wami.
Ngabe uphikisana nokushiwo nkosazana Ganizulu? Cha, kodwa bekuyisicelo. Imandla odinga usizo akeze ngaphambili. Nkosazana Ganizulu. Nkosazana Ganizulu. Nkosazana Ganizulu. Ngizocela usizo mayelana nomuntu ongiphethe kabi. Ngizimisela ukwenza noma yini. Khuluma uze lapho mbazali ngumuntu obhizi kabi nalesigodlo isikhathi sokudlala kunaso. Igama lami Igama lakho ngiyazi ukuthi ufikile isho into zengayo. nginenkinga. Kunentombazane engifisa ukuthi ungisize ngayo. Ngifisa ukuthi ihlanye noma uduke. Ngizizwa ngathi sengithathele yonke into. Kanti sithathe nendoda yami imbali. Kanti isifisa ngisho umganisi. Ngicela ungisize. Usho ukuthi ufuna ukuthi ngihlanyise udadewenu ngenxa yendoda engadalelwe wena futhi ongasoze wayithola empilweni yakho. Akuyena udadewenu lo. Uyena. Uqinisekisile ukuthi uyafuna ngikusize? Yebo. Sho. Yebo, nesiqiniseko ngenza noma yini. Okay. Thatha manje. Mawufika empambanweni zakho zendlela, ummemeze kathathu udadewenu ufuna hlala. Bese usiza phansi. Khumbula yonke into ngomvuzo wakho. Ngani? Kana ukuthi uyenze manje lento. Ngoba uyazazi wena ukuthi ungasile. Uzongayenzi lento le bese ngene enkingeni. Siyongixolela mntama. Ayikho yenze le. Wandile.